Wasimusipungala. Buka ukuthi ubani ozovalelisa. Ngempela kumsethi. Wozozo lokuzithi.
Okhosini. Yey! Aphambili. Fonyami iphethu. Uma isincane yagoloza. Ayikho lento. Buda wena ngiyabuka. Mina Manganika lo hamba noNgizwe ifoni yakhe mangcela. Uhamba nabo. Hello. Uma umgwaqo bakhamba thi. Naza ngane mangena message yini. Igcwele le phone manje sicela. Kude base bajama nalabani. Cha mina uthi angiyeke wavudorazi ngemnika ifoni yakhe. Imuphi la nginike? Lo hamba noNgizwe. Ngizokuthathisa ngibone kahle. Kama sekuthiwa nje mina uthatha mina. Uthi uyangibona. Azi ngempela icela ngempela ufuna ukubuyaza.